futhi. Mina ngikuphatha fresh. Angiyazi nekhona into engangiphathi kahle. Engabhekile exactly wena every time ngifuna ukukhuluma nawe uvesane nje ushintshe nje kanjalo. Yazi kwenzakala nisibuka ne? Mamela mina. Wena njalo kwamele ngihlezimisa la. Awungikhiphi njengabanye amantombazana siye kuma-date. Okay, why singasitokoli ke? Okay, why abantu bangasiboni? Mangasona izikhamera manje ngithi mina ngabusithatha isikhomba uzoyifihla phi? Yini yamfihla? Wena ufihla uphi? No. Pinki. Lezi ntembele ngizenze zimqoqa dana umjolo. So why you jola mawunento kwamele uzenze? Why you jola nami ke? Uyabaza abantu abafana kahle bafuna upinki. Amantombazana amaningi la bathi upinki mina ngombusiness ngiyajola maka uhlezi ungibonela la every time. Bangela mina umsini. No. Emohlala khona into yenza yes. Tshala Pinki. Mina sokhuluma ngisho. Uyambuka. Mawubuya kanjani? No. Swa. So guys. Kodwa mina into engiphathe kahle ukuthi wena every time njalo mina mangikhuluma nawe ngidecide ukuthi uvesane kumbe ngokunyama. Hamba njani? Ciao. Sibuka. Hamba. Pinki. Ayigubhe Pinki. Sibuka uyanyuka. Hey Pinki hamba. Uyanyuka. Awuhambe Pinki. Oh. Okay, it's fine ngizohamba and then no more ngisala no more. Sala ngibona ukuthi wena baby uyangiyuza. Hamba Pinki. Sibuka vele uyenge. Awubambi. Hey Pinki, angisho ngokuyanetha ngicela ungisuzele washo. Kama ngiyahamba vele. Ngiyahamba ngisangifuni. Usale mina Sibuka usale. Ngakusiza ngani namhlanje? Kuphile amakhosi shina labafananyana bangibahlupha lapha esikolweni. So man ngifuna something ezonenza ukuthi ngino yabo. Yeah, hey angikhathele mina. Udinga into ezokuvikela. Yes makhosi. Kancane. Isikhathi mayinda matwangkhanga kubulitho Uthula. Nina bakhulu. Idumisele ngesifana siyafuna. Bemba la. Bemba. Futhi. Nazo. Rai. Phoza lapha. Phoza. Ngifikelela kithi. Timqombothi wona. Phoza. Futhi. Phoza ngokuqina mfana, ngizofuna ukuvikela. Thula-ke, ulalele. Yabona la. Yeah. Njalo ngo-1 ebusuku. Uyageza ngakho. Ke dikheke. Bathi thula ulalele. Oh.
ungabona umuntu Yeah. uyageza ngakho Yeah. lokho uzobhema before ulala. Mina ngilipaje tse. Yo makhosi mfile lipaje man. Yo. Hey. Uzokugcina. Phosa. Bafana, Wena futhi uthanda akekho la endlini. awuzeka ngithanda. Ngidinga ukuthi ngikhulume nawe. Wena wedwa. Lalela mfethu. Awungitshelile. Uhlobana kanjani mfethu? Uthanda udadewethu ngiyamthanda kakhulu futhi. Ngokwegazi. Hayi ngokwegazi. Kudala ngiyibona lento. Kanti futhi kudala ngiyicabanga lento. Sangana wena. Ngisangana ngani bafana? Bafana. Wena ukazi nje wa-adopt wena. Uma mfana mekudala kufule emakhaya. Wose lo KZN wena. Mama ngiyamthanda pho ngilahlelayo. Uma akaza kulahle bafana. Uma wayehleze kufuna mihla namalanga bafana. Uma wayehleze ngehlise ebuhlungu bafana efunana nawe. Lo mhlanje bobumnyama lobu. Fane ngoma mfana. Wathi mfana ngenkathi uqedwa kuzalwa. Uma wakufaka mfana. Phuma ukuba. Wasekhe emhlabeni. Uma washona bafana, uma washona ebiza igama lakho bafana mihla namalanga. Maka zaba nendaba na. Uma bekuthatha. Ungalinge ukhuluma kanjalo ngoma. Walahleka sasikufuna bafana. Kubone senze njani thina? Sasingazi ukuthi ukuphi. Lesikhathi neside sempilo yami ngicabanga ukuthi angazi ngafuna nje. Kanjani? Siyathanda boy ekhaya. Siyadinga boy. Ngiyabonga nina bakaDlamini. Samthola umfana. Ngapsakhala boy. Kulungile mfana. Ngwana ntwala masele bona nna tola ngwana mfethi bo go tshware tse dilo tse dingwe bo go bo nona ke le go tshware tse ntonga le go re shanda pha bo ana take it mama mo ene siskathi yo Hayi namhlanje. Hayi wena ngidina namhlanje papa mina. wo Hawu. sesiwe o tswa ka ntwa ngona wa fithana mo rena a o dumedisho a botsebotse ntlo mang wena botsebotse Bengazi nanokuthi ilwane ziyakhona ukukhuluma. Ula uyaphapha wena. Ubani lo? vusimusi wabantwana ngwana. Abantwana. So otamukhi mfethu mekile shora na mthwabo ninga ke. If bengifuna ukuthi bangilandele kube uyambona umuntu
Why are you sleep, man? No, ke bona nna gantse di a buang man. Ai, Le wena. follow. Every time o tamoke ka di Ya morenese ya ya tseba go vulela botsebotse se senya ka go thushe kang botsebotse Yazi kwenzakalani ne? Uspora, ne? Akafuni ukuthi mina naye sibe romantic. Akafuni ukuthi sibe amakhaphuli, siye kuma-date, sistole. Abantu basibone njengabantu abajola. na can be Awungidini wena, sis. morenese Nganisa senseras tu. I fed. So re tetse ka eng vano mo tile ka eng something ya bontsha rona no gona mmereko ngwana ng hana. Bengifuna ukuthi ungibuze laba ne. Bheka la. Matata o bona pa choose. Ke mfane nyane. Ke botsebotse monna mara wena o boneng mo monna. botsebotse sefoga o tsheba dilo ja botsebotse Ngupinki mina ngahlala kanjani angangithembi isifo. Wena uzosuvuna into kamela nguyivuna. Ya, yazi manje kwenzakalani ne? Sasa uzohlangana noDedidi. Ne? Lapha kulesa scrapyard lesakudala ngazi if uyasazi la. Script ya sesifa po na script ya tse dintsi mara ke tseba sesifa. sela sala ke poswa Sa tsala ki. ba hlanganisana Hayi angifuni ngazi. Yazi into engifuna niyenze ngisineso singifuna nenzeni. Ngifuna nimshaye. Niyazi? Ngifuna nimthuse. Ai, Hayibo, ka wa re tsena ka mara le talo re tshwara fela. Nanyane fela. ngiyangithembisa. Tono wa re man. Wa tseba tshwere nna. Ma sugar mape. Ana ungidini wena. Pinky. Shane re wele pinky. Mara ska wa re. Tshwara botse. Ngiyanithemba niyazi. Nna ra o tshepa. ya lona ga o tshepa magabo Love you. Ene nimshaye kuphela. magabo Nimthuse. ya somthusa Yes. Mara ke re ko ile re Ngiyamthanda tshwara isifuba o fela. kuela magada tabe fela mo magareng fela between us anyetse Ngiyabonga niyazi. Sharp. Nambe ke nyaka tabe nngwe fela mo nna le wena fela ke sha. Ngwana mona ke cheap. Ngwana mona nyama. matlabo fethu a bona ka mona mo fethu go tsa go media Ndiyama matla. o se batla go re yo ke se go Spora sekwenzekile.